Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe. Okubalulekile lokhu ukusubscribe, ulike, ube member channel. Nkulunkulu akanibusise. Ngikamhlanhla Nkabinde, Enhlanhla Nkabinde. Uthi ukuphupha ulunywa izinyosi bese usizwa umuntu owabhubha. So la umathi ukhuluma ngomuntu owabhubha, ukhuluma ngomuntu owasweleka ngesiXhosa, ukhuluma ngomuntu owashona, ukhuluma ngomuntu owadlula emhlabeni. Uyena komsizayo la. Ngokwesintu umuntu ongasekho owadlula emhlabeni uthathwa njengosidalwa, uthathwa njengethongo, uthathwa njengomuntu obuya abe umuntu obheka ikhaya, yabona, noma ubheka abantu bakulelo khaya, noma abantu abazihlobo, uyabuya abaqaphe, abalonde, abavikele, yabo. So la inyosi ziyamhlasela ubafo, bese kuvela lo muntu ongasekho emhlabeni eyamvikela. Kusho ukuthi la ngamanye amazwi sesingathi thina uma uphupha number 1, uma uphupha umuntu ongasekho, kuwuphawu oluhluma ekuvikela, ngoba lusho ukuthi lo muntu useduze nawe futhi-ke uyisidalwa esihle nesihlambulukile kuwe. 2, singayibheka kanje, uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhluma ekuvikela, lusho ukuthi khululeka, izithiyo nezigadlo noma izitha ngeke ziphumelele ukukuphazamisa, ngoba lo muntu uzokuvikela, noma lo muntu uyakuvikela njengesidalwa sakho, yabona. Kanti omunye angayibheka kanje ngathi 3, uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhluma ekuvikela, ngoba lungabe lusho ukuthi uzophepha futhi angeke okubi kufinyelele kuwe, ngoba lo muntu uyisidalwa esikuvikelayo, yabona. Saba kakhulu sibheka la ukuthi uma uphupha uvikelwa umuntu ongasekho emhlabeni, umuntu owadlula emhlabeni, umuntu owaswelekayo, yabona. Kuwuphawu oluhle. Siyabonga blessed. Besibheka la uDabo Nhlanhla Nkabinde, okwakho fona ngo-9 kuya-5 ntambama, ungawusensi WhatsApp ngisenzana SMS. Siyabonga.